Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bingelelo ubaba uNsibande ithi ukuthula kwenkosi makube nawe. Dlalifa yezulu. Ngiyacela ke sisondele uNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba, egameni lika Jesu siza kuwe. Nkosi, nangalesi sikhathi sibonga ukugcinwa nokulondwa phansi kwesandla sakho esinomusa. Ngiyacela Nkosi ngomoya wakho ingcwele licacise izwi lakho bephakathi kwethu. uNkulunkulu wethu sisize, ngiyakhumbula ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bahlubuka. uNkulunkulu onomusa kwiHubo 106 iyachazeka le ndaba. Baze badla okuhlatshelwa izithombe lithi izwi lakho kuverse 28. Bazihlanganisa noBhali Piyori badla okuhlatshelwa abafileyo. Bamcunula uNkulunkulu ngezenzo zabo kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Siyazi Nkosi, inyama yabantu abafileyo iyagulisa. Ayigulisa umphefumulo kuphela, igulisa nasenyameni. Kwaze kwabhoboka isifo. uNkulunkulu wethu siza kuwe. Ngiyacela uyicacise le ndaba Nkosi, abantu bazi baqonde ngokwezwi lakho. Umoya ongcwele wena wedwa okwazi ukwambula izinto ezifihlakeleyo. Siyabonga, sikudumisa ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sidineke kade sikhuluma ke ngendaba yengulube. Ngoba bekukhona obuzile ukuthi kahle kahle indaba yengulube iyadliwa inomzalwane noma ayidliwa. Ngase kuba indlela engiqhuba ngayo ke imisebenzi yenyama ebengithi siphelile ngoba sifisa ukucacisa lokho. Ake silifunde izwi lona lemisebenzi yenyama uGalatia 5:19 yaku 21. Kepha imisebenzi yenyama isobale ukuthi ubufebe nokungcola, amanyala, nokukhonza izithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukuntshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi abenze okunje abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sifunde ngoba seGalatia chapter 5 siqala kuverse 19 siya ku 21. Kahle kahle lapha kuverse 20 ilapho la ingena khona indaba yokukhonza izithombe. Ngicabanga ukuthi mangiphuma engulubeni ngizongena kuyona indaba yokukhonza izithombe ngoba bese kungasemaphethelweni ngendaba yengulube. Sizobuyela ke ezwini esadina silifunda baseKorinte bokuqala chapter 10 uqala kuverse 23 othi kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilo naloyo afunela omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Yonke into edayisa esilaheni siyayidla sihloli lutho. Verse 26 ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Uma ke omunye kwabakholwayo enmema nithanda ukuya, kudleni konke okubekwa phambi kwenu, ningabuzi lutho ngenxa kanembeza. Ngisazobuyela kuleli izwi. Ngithanda ukugxuma kuyo yona le chapter. Ngiye ku verse 32 no 33 ngoba ngifuna ukuqedela ingulube bese sikhuluma ngenyama yamadlozi noma ngenyama okuthiwa eyabangasekho. Verse 32 no 33 ku chapter 10 uthi ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nebandla likaNkulunkulu, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke. Ngingafuni ukungisiza mina kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Ngakho-ke asifanele senze into ngoba sizokhubekisa omunye. Akufanele sikhubekisane bazalwane. Abazalwane abaningi-ke banenkinga ngenyama yamadlozi. Uxolo, ngiyazi sengiphuthume ngijahe khona. Banenkinga ngendaba yengulube. Abanye baba nokubanga ngendaba yengulube,
bethi sona ukuyidla abanye bethi akusona. Sengikuchazile-ke enkonzweni ezidlulile. Kodwa ngenxa yokungakhubi ekhaya kwaNsibande siyayidla thina ingulube. Kodwa sakuvumelana nomama ukuthi masinezivakashi sinama-visitor ubhekeni for breakfast asufake. Inyama yengulube asiyipheki ngoba kukhona umzalwane ozofika ekhaya azi ukuthi yena ngokwebandla lakhe noma ngendlela afunde ngayo inyama yengulube iyisono. Awu la kwaNsibande kudliwa inyama yengulube, cha, ayisho ukuthi abakholwa laba bantu. Angasho lutho, ahambe nalo mqondo engakhanyiselekile. So ngenxa yokuthi inyama yengulube isusa umsindo, asizuyidla, asiyidle masinama-visitor, sidla nje masisodwa. Ngoba sibona kona omunye uzohamba engabuzile, kanti onesibindi uzobuza, sivule imibhalo, simchazele, ahambe sekhanyiselekile. Ngakho-ke kufanele sikwazi-ke lokho ukuthi ngenxa kanembeza womuntu aze khona la ethi khona uPhawule angisoze ngayidla inyama kuze kube phakade ngenxa kaniyani, ngenxa kanembeza womuntu, ngenxa yalowo muntu. Lokho sikuthola kwabaseKorinte bokuqala chapter 8 mawuqala ukufunda kuverse 13 uthi ngalokhu uma ukudla kumkhubekisa umzalwane wami angisoze ngadla inyama kuze kube phakade ukuze ngingamkhubekisi umzalwane wami. Yizwi lelo baseKorinte bokuqala chapter 8 verse 13. So-ke uma ukudla kwakho ingulube kuzokhubekisa abantu, ngcono ungayidli. Uma-ke kuwukuthi vele sekuhlala kunabantu abaningi ekhaya kwaNsibande asinankinga ukungayidli ingulube kuze kube phakade. Njengoba abaseKorinte bokuqala chapter 8 verse 13 esho. Ngalokho uma ukudla kumkhubekisa umzalwane wami angisoze ngadla nyama kuze kube phakade ukuze ngingamkhubekisi umzalwane wami. Ngethemba iyacaca-ke manje sizwakala kahle lento ngoba phela bazofika abantu ekhaya bengakhanyiselekile, bathula abanye, uhamba ungabonanga ukuthi ulimaza umzalwane. So inyama yengulube iyakhubekisa kakhulu. So-ke kungcono ngingayidli nawe ungayidli kuze kube phakade kunoma kukhutshekiswe umzalwane. Ngiyabonga-ke, ake ngibuyele-ke kuverse uxolo. Ake ngibuyele-ke kuverse 27 noma mhlawumbe ukuze ngiyiconnecte kahle. Bengikhuluma-ke ngokwasesilaheni, bengifuna ukungena endabeni kaNembeza. Nembeza, ngoba uNembeza into eyinkinga. Ake ngibuyele ngiqale futhi kuverse 23. Usihloko sakhona inkululeko yobuKristu, uthando. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilona loyo afunela omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kaNembeza. Ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Verse 27. Uma omunye kwabangakholwayo enmema, ngicela ulibambe lelo, nithanda ukuya kudleni konke okubekwa phambi kwenu, ningabuzi lutho ngenxa kaNembeza. Uma nje umenywa umuntu ongakholwa, uthanda wena ukuya, yiya bese udla yonke into ebekwe phambi kwakho, ungabuzi lutho ngenxa kaNembeza. Verse 28. Kepha uma umuntu ethi kini lokhu kuhlatshelwa izithombe, ningakudli ngenxa yalowo okushiloyo nangenxa kaNembeza. Makunomuntu uzoqhamuka ekutshela ukuthi yabona njengoba nimenyiwe nje la, lokhu kuhlatshelwe amadlozi noma lokhu kuhlatshelwa abafileyo, lithizwe lenkosi ungabusakudla ngenxa kaNembeza. Verse 29. Kangisho owakho uNembeza, ngisho owalowo omunye, ukuba yini ukuba inkululeko yami yahlulwe nguNembeza womunye na. So kusho ukuthi amagama mawungadli, awudli ngoba usutsheliwe ukuthi kuhlatshelwa amadlozi, kodwa awudli ngoba
lo osekutshelile ungafuni ukulimaza unembeza wakhe. Ngithemba iyacaca lento. Verse 30, uma ngidla ngokubonga ngihlanjazelwane ngalokho engikubongayo na? Ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Ngamanye amagama ngithi usuthandazile wena wakubonga ukudla usuyadla. Aqhamuka umuntu athi lokho okudlayo kuhlatshelwa amadlozi kuyeke. Kodwa awukiyeki ngenxa kanembeza wakho, ukuyeka ngenxa yanembeza yalowo shilo, ukuze angalimali angakhubeki, ngoba wena usuthandazile usukubongile. Lithi verse 30, usahlanjalazelwane ngalokho okubongile na? Ngakho noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke, ngingafuni okungisiza mina kodwa okusiza abaningi ukuze basindiswe. Ungafuni into esiza wena wedwa kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Asikhubekisi bazalwane. Ngamanye amagama uma wena umenyiwe musubuza izinto eziningi, ngoba umenyiwe uzophoxa, okubeke phambi kwakho kudle. Lokho akusho ukuthi hamba uye la kushiwo khona kunomsebenzi, senza umsebenzi kaSibanibani. Umenyiwe yebo, kodwa utsheliwe ukwenza umsebenzi kaSibanibani awuyilapha. Sikhuluma ngalokho, angikakafiki lapho ngiyaya lapho. Sikhuluma ngokuthi umenywe. Mhlawumbe ingane iqeda iminyaka ewu-21 yenzelwe i-birthday, abantu abangakholwa, kanti bahlabile ekwenzeleni ingane i-birthday ngale sebehlabele abafileyo. Wena umenyiwe kwathiwa ingane uSibanibani iqeda iminyaka ewu-21, sicela ufike. Hamba uma uthanda. Lithi uma uthanda hamba. Verse 27, uma omunye kwabangakholwa yenimema nithanda ukuya kudleni konke okubekwe phambi kwenu, ufike udle yonke into ebekiwe. Ngoba usuwenze njani, usuthandazile wakubusisa. Kodwa maqhamuka omunye sekutshela ethi hayibo, yabona njengoba nidla nje kuhlatshelwe izithombe, ungabe usakudla ngenxa kanembeza walo shilo hayo wakho, ngoba wena ububizwe ungazi futhi ungatshelwanga. Ngithemba iyacaca lento. Ngokuvuma kweNkosi sizongena ngqo sigxileke manje ekudleni inyama yamadlozi. Ngiyabonga, ngicela ukuthandaza. Baba, egameni elihle likaJesu siphambi kobuso bakho manje, izwi lakho licacile, izwi lakho liyakhanya. Ngiyacela-ke Nkosi ngalo ukuba Nkosi ukhanyise, liyisibane enyaweni zethu, lingukukhanya endleleni yethu. Siyabonga egameni likaJesu, busisa lona loyo lalele. Nkosi kumsize, kumkhulise emoyeni. Konke lokhu sicela ngegama elinamandla likaJesu. Amen. Babonsibande ukufisela usuku olumnandi. Siyabonga.